Ngicela ukubuza baba kuyenzeka umuntu ashadele ebumnyameni. Kwenzeka 100%. Baba lokho ngikubuziswa ukuthi ngicela ukubuzela udadewethu. Khona udadewethu baba wahamba iminyaka ewu27. Yeah. Wayehambe netende lomunye umfundisi. Ha. Wayesegoli. Hayi. Samlanda ngoDisemba. Sahlangana emngcwabeni kushona udadewethu. Sasimnikeza imali ukuthi akeze zodlula iSimusi nathi. Wabuya kanjalo ke. Wasengqoqela ukuthi washada yena. Washada ebusuku. Akashadile kodwa. Uthi methi isandla iringu yayizwa la emnweni. Ukuthi washada yena washada ebusuku. Okay. She need deliverance. Kodwa nje kukhona ngizokuhlebela khona. She need deliverance, okay? A serious one. Ngathenga iproperty ngathola ukuthi kunama-levy phakathi very agent engakhulumanga ngayo Okay. but ayikho inkinga. Inkinga ekhona ukuthi abiza kakhulu. All right. Ngeke ngathatha initiative nga-check amanye ama-own ukuthi azizwa kanjani ngalama-levy abiza kangaka. Ngathola ukuthi wonke umuntu uyakhala. Manje benginesifiso sokuzwa ukuthi ngingaqhubeka ngoba besifuna ukubhala incwadi collectively sihambise komkhulu sikhalaze mhlawumbe ethu kwehla. Ngingakwenzani lokho baba noma mhlawumbe ngiyeke nje kanje siqhubeke sikhokhe? My God. Ukunikeze another property. But you can continue with the petition. Amen. But there is another property that is way much more better than the place of Yona right now. Ngiyinzalo yangapha Eastern Cape. Umama uLihlobi, ubaba wala kwaZulu. Okay. Now abafowethu bonke sebaye entabeni bakwenza kwaba right. Nginendodana okusekumele nestay aye entabeni umndeni uthi sekumele aye. Manje umnqwazi wami awuqini kahle angifuni ukuxoka tata. I'm not okay ngethukile ngoba isikhathi sakudala sisafana namanje. There is nothing that is going to happen to your son. Oh okay. Yeah. The secret behind isiko lokuyentabeni lokwelusa. It's about teachings. It is about teachings. Forget about other things. There is a new arrangement right now. Okay. It's about teachings. All right. You know, ukukhulisa umntwana womfana is not like akufani nokukhulisa umntwana wentombazane. Umntwana womfana ufuna isinko umnikeze itshe. So that impilo yakhe ezo understand ukuthi uhamba kanjani. Allow the process, okay? Amen. All Ngiyabonga. right.